ngubhekise wakangcobo osihlalo eMatala Farm. Seziningi kakhulu inselelo esibhekene nazo nje ngizoqala nje ngeyokuqala eka1997 kwakuqoshwa abantu lana kuthiwa abahambe baya eNtshangwe ngoba kungafanele lana kuhlala abantu ngoba Mr Gavenda noma ubaba kaGavenda wayefuna ukuthi le ndawo ayenze ibe yimall. Kwakubonakala ukuthi abantu abasuke far away eNtshangwe endaweni ekude. So kwabaqala kwaba inselelo la basukuma ke abantu bangena enhlangano zezepolitiki la bakwazi ukuthi bajoine uANC. Batheka abantu sebejoinile uANC. Kuthe ngo-2006 abantu lana kwathiwa bayamove lana ngoba abamukelekile ukuthi bahlale lana bawallocatewa abavumelekile ukuthi abahlale lana ngoba abayifanele lo mhlaba. So ke basukuma ke futhi abantu bahamba bawujoina abahlali basemjondolo safuna abahlali bafunela le ndawo ummeli safuna ummeli kule ndawo owakwazi ukuthi asimele lana sihleli lana sihleli phansi kwesimo esiyi-protect order kodwa ayikho into eyenzakalayo asinawo iy'kole asinawo amakliniki ayikho iservice esiyitholayo akukho esikutholayo asazi nangebudget yethu ukuthi kume kanjani kuye kuthiwa akekho ikhansela alezi kuthina alisivakasheli alisivizithi konke nje siyazitabalasela akukho thina esikutholayo nje ama-challenge esinawo kakhulu kumanje uGavenda nje usaqhubeka nokuthi abantu abaxoshe kule ndawo ngoba ethi akabafuni ehlangene nomasipala uthi akabafuni bahlale la ngenhlanhla ke thina sisahleli phansi kwegama labahlali nokuthi sahlale abahlali bakwazi ukuthi basiprotect ngokuthi basinikeze ummeli. You see this one comes underground. You see that white one, it comes from there. Connecting electricity is not a crime. It's not a crime. And we say that we will keep stealing the electricity up until the government provide us with, because we are ready to pay for it. Electricity is needed by our lives. We need electricity in order to live. So we do not like electricity as human beings, but our lives need electricity. That is why we've got no other option. So akukho kuyifika kwi-income na abantu abahleli abaningi abasebenzi sabantu abampofu nje kahle kahle kodwa ke siyatabalasa ngoba safuna umqondo nathi kubahlali laba abanye kwamanye ama-areas akukho ebesikwazi kodwa ngokuhlangana nabahlali kukhona loyo nhlantsana ukuthi singakwazi kanjani thina ukuzimela. Ikhansela sasigcinela saligcina ngo-2006 lasagcina ngo-2006 lalingazile futhi kuthina but lalizosixosha nje kuphela ngoba lazi lathi iyona challenge esinayo sizibona futhi singathi asibona abantu bala eSouth Africa ngendlela esiphethwe ngayo indlela esiphethwe ngayo ngathi sabantu bangaphandle kodwa kulo nyaka sesa-decide ukuthi singayi kuyovota ngoba asilalelwa nathi and akekho umuntu ozala kuthina beza kuphela uma bekwazi ukuthi bazokhankasa nalama-toilet la akhiwa yenye nje project awukhanga umasipala esingayazi ukuthi ayiqhamukephi ngoba ngaleso sikhathi kwakuseyi-BC. Yenzani into zenu sasiphazamisa obedlala obedla obebhalabhala. Iy'ngane zethu nje ii-crash ziyayiqala kulo nyaka lana nale crash asixhaswa ngomnyango ngakamasipala sixhaswe isonto lamakhatholika lisixhasa ukuthi singakwazi ukuthi sihlangane lana noma ngabe kube kushona umuntu besingakwazi ukuthi umuntu sohlangane laphi ngoba sihlale emjondolo so besingenayo nje indawo evulelekile uma kunama-funeral kunento ey'ningi ezenziwayo. When Mr. Gavenda phoned the people to come and fix the electricity, they come immediately. But for us, our street lights, I think it's getting to 5 months now. We don't have any street lights on the road. It's not safe for anybody because we don't know who can maybe hide in the grass or in the bushes. As he mentioned that we're living in the bushes, nobody has a good time to go to the toilet. Some people have a problem with their running stomachs. Some people are sick. That's why I said that we don't have any health care which is taking part in our area. Even a pig doesn't live in a place like this. Kodwa thina safana nokuthi se-under apartheid because
akukho kwenzakalayo thina okungathi singathi sikhululekile kahle kahle asikho free thina si-unfree. Our minds were very locked up, like our minds were closed up in a, like as you can see a fish in a tin. It was like that because we didn't have no idea whether it's coming or going. But since we met Abahlali baseMjondolo, they taught us to have some workshops, and they've learned us about the leadership, to say if you're a leader, what you're supposed to do. If you are working with a community, how you're supposed to work with a community. So I've experienced a lot in these few years after I joined the ABM. This guy is the one we were arrested with in the last March. No, the not last of second last one. Imashi iyayingeyinhle ayibanga yinhle ngokuhamba kwethu nezicelo zethu ayivaze abayinhle okwasikhombisa ezigamekweni ezenze ukuthi uhulumeni osasiphethe ubengakasicabangeli ngokufanayo sonke ngoba phela wakhombisa ukuthi esasicelile kuyena waphinda futhi wakhombisa ukusicindezela phezulu kwencindezelana. Manje uyakwazi wena ukuzivikela himself makufika umuntu oqhamuka emnyangweni ka housing, uyakwazi ukuzivikela kwena abahlali la abafike basifundisa khona ukuthi wena uzivikela kanjani and bakhuluma nangemthetho yalelizwe siphila kuyona. So ukuhlangana nabahlali kwakwazi ukuthi sifunde likhulu ngoba even ngisho umasipala meza lana manje akeze njengaqala wevela afike babeke imoto lapha ama security bangena indlu bashaya indlu baqale babuza ukuthi wobani ama leader aliyo area bese ke kubizwa wona ke xoxiswane Kusuka kuze kube imanje we promise kwaHulumeni nesikhathi kuyimanje nendlela engisaphila kuyona kuyimanje okukhombisa kakhulu ukuthi uHulumeni usasicindezele. Yangena ngiphekela ingane zasecrash nje. Ayikho inkinga. Wena khuluma into zakho. Ukhona kwanyana into zakho. Oh. We have not enough money to send our children at school. Cannot manage to pay because most of us are working as domestic workers at the Indians' houses. So they pay less money to the people, the Indians. Maybe 20 rand a day or 15 rand a day.